I-definition ka-meningitis. Meningitis ke sasangukuthi isifo. But lesifo isifo esimbe sihlasela amadoda. Ilamadoda lawa men amadoda meningitis lamadoda anobunja lawa a-treat abantu besifazane ama-meningitis lawo. So ke bakwethu asingaba ama-meningitis. Ilama meningitis nje asingabi wona. Ilamadoda anobunja ahlala nje elokhuzana efuna ukuhlukumeza abantu besifazane. Iyona meningitis ke leyo. Angifuni ke sibe nayo lento yokumeningitis kwathina. Yabo? Yeah.